sishelwa kanjani emzansi thina ama-Afrika ukuthi intombi siyishela kanjani kahle sawubona mntanami ngabe ubani igama mntanami ngabe ubani igama mntanami awu mntanami wasamuhle ngathi isihlaba dzolwathi kekeleke ngizomkekeza nokena basket angena makethe nokena nkomo yayinyama madolo kayihlangi wena ngithuka uthando angiphuza ngibhemgidi upeppermint suka ngiyakuthanda mntanami yangikhipha nobuyangifaka awu madoda suka nini zadle zasekhaya hayi cha mntanami amagceke asekhaya angcolile mntanami adinga umuntu ozowaklina ukuthi ube ngowami mntanami hawu madoda zangiphelela insuku zami emhlabeni zangiphelela yewena ngazanobona insizwa zakule ndawo mamela kuthiwa mashelo mamela uyangikhipha nobuyangifaka mntanami ngimtshela ukuthi kuthiwa uyangikhipha nobuyangifaka mntanami uyangikhipha nobuyangifaka kwakudala lapho wangikhipha esikingeni wangifaka kodwa wena mntanami songathi mina ngabo phansi lele ngiphuza umfolo umpoza mntanami ngiyakuthanda mntanami sobonana nini mntanami makuphuma ilanga noma malishona sobonana nini mntanami awuthi malishona kahla mina kababa malishona nje mntanami uthatha ibhakede mntanami cela inamba yakho ye-WhatsApp cela inamba yakho ye-WhatsApp kushiwo kanjalo uma bekushelwa keva cela ungiphe inamba ngiyazibona-ke le ngane zamanje sebashela kanje esikhathini samanje abakwazi ukweshela buya nkosi abakwazi ukweshela labafana sebashela ngezimoto namafoni yeyi bayablessa labafana anikwazi ukweshela ayicela inamba entombini uyibona mase iyokha amanzi intombi noma mase iyotheza suka nini madoda mina kababa le ntombi lena ngiyithathile le ntombi izayo mntanami ngiza kubona uphuzuluboya mntanami ngathi sihlakadzolwa mntanami uyapanyazela mangingathola wena nje ekhaya singanona mntanami nomama ngajabula ngashukula ubusuku bonke hayi ngiyakuthanda